Ganza wethu niyaphila. Sekusile bafowethu, sekusile bafowethu, sekuyiyo mpahla, iyo leyo ndaba, iyo leyo fakafaka, iyo leyo ndaba. Iyo leyo ndaba, iyo leyo ndaba, iyo leyo ndaba, iyo leyo ndaba, iyo leyo. Sambeni Ganza wethu lapho. Ngicela. Asambeni abafowethu, thephani iskrini, ngicane ngithephele iskrini nje kamnandi kabi. Njengoba nisithepha abafowethu, asisithepheni Ganza wethu. Ngiyanicela lapha. Ngiyanicela, niyaphila kodwa ngane zakwethu. Nilale kahle, yonke into ilight. Yonke into ilight. Yonke into ilight, yonke into ilight, yonke into ilight, yonke into ilight. Ngcono-ke lapho. Ngcono-ke lapho, ngconela-ke lapho, ngcono-ke lapho, ngcono-ke lapho, ngcono-ke lapho, ngcono-ke lapho, ngcono-ke lapho. Ngcono-ke lapho-ke ngane zakwethu. Ngiyabonga mina maniphila Nkosi yami. Lokho kufunakalayo. Ngiyabonga. Mantombazane, requestani. Njengoba ngithi amantombazane, angisho ukuthi noma yiphi yona intombazane Nkosi yami. Mina ngisuke ngisho umuntu osingile. Siyezwala lapho. Kuphantunga, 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 kuphantunga. Kuphuka wentunga, kuphuka mamqwathi, mzala wakho. Ngiyabonga lapho. Godipha Nkosi yami. Siphiwe mzala wami kunjani lapho Simphiwe? Kuphuka ntusenhle, kuphuka ntusenhle, kuphuka ntusenhle, kuphuka ntusenhle, kuphuka ntusenhle, kuphuka wengima. Shaya lapho mina. Shaya ngempela ntusenhle. Faka mo. Godipha lapho. Godipha lapho. Moderators. Obani abakhona ngicela ukubona izandla zeni lapho. Tusenhle, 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 tusenhle. Hey, kama kanjani lapho Nhlahla? Bafowethu. Moderators velani lapho nginibona. Yebo phela, ngeke ngiqede nonke ngane zakwethu niyaphila lapho. Hayi number 1 lapho, number 1 lapho. Hey ntusenhle kunjani Nkosi yami? Bafowethu ngiyanicela lapho. Khodi mzala wami, awungisakaze lapho ngelona lapho. Ngemani gani kunento engizokupha yona. Bathi kunento engizokupha yona, ngizokupha i-iPhone yami we Khodi, ngizokupha i-iPhone yami ngizokupha i-iPhone yami i-1. Ngizokupha i-iPhone yami i-1 Pro Max ngoba mina sengiphathe 17. Ngizokupha i-iPhone i-1 mzala wami, hawu. Mina sengiphathe 17 manje. Nganza kwethu, ngicela lapho, thephani screen bafowethu, thephani screen nganza kwethu. Thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen. Kuphuka wentuse, kuphuka ntusenhle lapho. Kuphuka ntusenhle lapho. Moderators, ngiyanicela velani phela. Kulate manje. Wesinazo. Ngishilo nje ngathi mina i-meeting namhlanje ngo-1. 1 o'clock ngine-meeting nomkhwanazi Nganzakwethu. Izolo cha ihambe kahle izolo. Lebe nginayo izolo into ebibalekile nje sikhulume ngayo. Ureze ukuthi iphone lakhe lokuqala engilithandile lakhe umkhwanazi. Uthe ngisho noma ngasho. Sekulate vele manje ngisasha abantu sebengenile. Usobe siqhubeke le ndaba. Usobe siqhubeke le ndaba. Ngifakeleni ngani zakwethu. Cha, sebengenile manje olusa. Sisobambezele olusa manje ngani zakwethu kanti ngabe siyasebenza. Okay. Uthe iphone lokuqala nje ngilithandile lakhe ngani zakwethu. Uthe angitshela ukuthi njalo ngeFriday, njalo ngeweekend.
amantombazane awanikeza abafana 1.5 behambe bophuza. Ngithandile ke lelo photi kaMkhwanaza, ngifuna uqamba manga. Ngithandile ke lelo photi lakhe lelo. Lona nje into engiyibambile leyo ngane zawethu. Okunye nokunye sobe sixoxe namhlanje ngo 3 o'clock nge-meeting lapha nomkhwanazi ngo 3 o'clock. Yabona leyo ndaba. Ngizwile ke lapha. Ngilithandile ke point lakhe lokuthi nje njalo ngolesihlanu amantombazane anikeza abafana 1.5 behambe bophuza utshwala. Bafowethu thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen. Thephani screen lapho. Thephani screen lapho, sawubona Zamo. Thephani screen ngandawethu lapho. Thephani screen ngandawethu lapho. Thephani screen ngandawethu lapho. Thephani screen lapho. Thephani screen lapho. Thephani screen lapho. Ngicela mantombazane requestani. Njengoba ngithi mina mantombazane requestani, angisho ukuthi ku request noma ubani. Uyabona? Ngicela lapho. Yebo Sontshika sengikhohliwe naleyo. Yebo no 200 wo requesta besidrivele masesidakiwe sengikhohliwe. Ngiyabonga lapho Sontshikazi mzala wami. Ngiyabonga lapho sengikhohliwe nalelo besinikeza no 200 extra. Wo requesta ukuthi sithole iUber lapha izosihambisa endlini masesidakiwe. Ya. Buka Zamonge malapha. Ngani zawethu ngiyanicela lapho thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen lapho. Thephani screen lapho, thephani screen lapho, thephani screen lapho, thephani screen lapho. Tap the screen, tap the screen, tap the screen lapho. Bafowethu thephani screen singaze ngikhuluma isingisi manje ngithi tap the screen. Ngabe ngiyasithepha nje screen. Hawu. Kumele ngize ngikhuluma isingisi ke kumani izwa manje ngoba phela angingizwa manje ngithi thephani screen, thephani screen, thephani screen. Yebo fresh. No 150 nganza wethu yokuthi ekseni sikwazi ukuthi hlaphula ibhabhalazi ngesikopho. 150 nje wesikopho sikwazi ukuhlaphula ibhabhalazi. Sekumele manje nganza wethu ngize ngikhulume ngesingesi ke manje. Ngilokhu tap the screen, tap the screen, tap the screen ngabe nasithepha nje screen. Yanicela lapha. Amantombazane ngizowakhipha ngane zawethu. Anobheka amajongo lapho ukuthi mangaka amajongo arequestile lapho ngizobakhipha labantu laba bahlaliseke. Wene vula ikhamera. Engabe uyayezwa le mithandazo bawo yathanda na. Yabona bani. Kupuka lapho mzala. Nontokoza lapho. Bafowethu ngiyanicela lapho. Thephani screen, thephani screen, thephani screen. Aningiblockela nangu ubani udog lapha. Ngicela ngiblockeleni yena. Asikhulumi nje lona akhulumayo. Lento nje ayikhulumayo umblockele lapho udonk angazi noma udog. Ngicela lapho umblockeni ngane zawethu lapho. Ngiyabonga melo. Asikhulumi nje lonto leyo la. Asikhulumi nje sidalo lonto leyo. Kuphuka lapho kuphuka azoke bonke lapho umzala wakhe. Engabe uyayezwa le mithandazo bawo yathanda na. Yabona bani. Kuphuka lapho umzala. Awusuka madoda, awuyakhuphuka Nkosi yami. Nithi mina ngiyakhuphuka Nkosi yami. Number 1 man. One man stand. Ngiyacula ngane zawethu ngiyokhipha vele disk njengokudala. Zobe ngifeatureisha umkhwanazi kulole disk leyo. Siyacula manje. Asisebenzi indaba yegebengu manje sinomkhwanazi siyokhipha i-album. Webo ngomela kanjani
wakithi lapho mzala wami nayizolo ngizange ukubone. Bafethu, ayigcwala iphaneli phela Nkosi yami. Hawu. Hayi ke oh lo ke Wene, vula ikhamera. Alright mzala kunenkinga. Ne, vula ikhamera. Melo. Wene, vula ikhamera. Khiphani uneni mfaka abanye ingane zakwethu. Khiphani uneni mfaka abanye. Khiphani uneni mfaka abanye. Ngingamfaka uMashabanga. Ngingamfaka uMashabanga. Ngingamfaka uMashabanga. Ngane zakwethu, ngicela lapho Japan screen. Aniyabonaka ukuthi njani. Ama-screen amile laphana ngane zakwethu. Angazi kwenzakalani uzobakhipha labo ndaba ekhonjwa mina ngitshela ngempela. Banje nayo ngixoxele mina. Nasemjolweni banje abahlaliseki. Bangena bayaphuma emjolweni. Abahlaliseki nje ababambeki. Koze kushaye phela u-12 o'clock ngibhizi nje nabo. Ngibhizi nje nabo. Yanitshela phela. Manje amajongo ami ngane zakuthi ngeke. Baba ngiyabhubha ngilele nodali. Bafethu. Othi sibone la ngakumina. Kwenzakalani? After lapho ngane zakwethu kwashaya 22 ngiyabakhipha. 22 nje ngiyabakhipha. Ngizofaka amajongo. Azikwenzakalani la? Soqala lapha kuLusanda engcono bazosithola ngendlela sisebenzeni ngane zakwethu. Igama lesibongo lendawo ohlala kuyo. Siyogcina le kuli. Hello, Yebo. Lusanda Mzala from Joburg. Lusanda Magologana from Joburg. Siyabonga lapho singile. Yebo. Ngiyabonga Nkosi yami. Sithe. Hayi. Yebo. Yebo ninjani? Siyaphila Nkosi yami. Niyaphila nami mzala usithembile wamyeni endaweni esempangeni. Siyabonga Nkosi yami. Uwoza mamqwathi. molweni igama lami ndingumisa wakwamini ndisuka eCape Town. Siyabonga Nkosi yami. Isipho wakantuli eDurban. siyabonga Nkosi yami. Muhle. Malam Sal. Kunjani? Hello. Utheni uD? Igama lesibongo lendawo ohlala utheni uD? Ngase niblockile mzala webo utheni ethini uD? Muhle igama lesibongo lendawo ohlala kuyo mzala wami. Ndingu okuhle wakwamyeki ndihlala eMount Frere, Eastern Cape. Usingile mzala wami. Yebo. Walumbhobho. Weli. Yebo mzala. Kunjani? Njani mzala? Siyaphila igama lesibongo lapha. Ngulrato bakhosa ngikathe home. Siyabonga lapha. Lebogang. Hello. Kunjani? Yebo. Igama lesibongo lendawo ohlala kuyo lapha. Hello. Yebo.
Okay, webonko angazi mzala mthomisa kanjani lapha. Ungakhuphuka kodwa. Yeah, I'm from Pretoria. Usingilapha. Yeah. Okay. Alright bonko. Angazi mzala mthomisa kanjani lapha. Kodwa kumele sikhiphe yedwa ngani zakwethu. Sizokwazi ukufaka ukhosi lapha. Ulusane ngizokukhipha ngizokufaka la kule block elanga ngenzansi yezo. Lusanda. Okay. Urequest manje uzofakwa yimina. Tishebe shita man. Shita man. Lina la ntate. Lila mura. Kion. Ngikuphwa ngelona ke manje. Sengikuphwa ngobani konjalo. Hey, Likompo mzala. yaphi mzala? Likompo. Ya, sengikuphwa ngayo ke manje mzala. Ngiyisiyeka isiZulu manje. Kubhayela inkompo ke manje. Uyaphila lapho mfowethu. Ngiyaphila kunjani lapha? Siyaphila jongo lakithi lapha. Yebo phela. Alright, singigijime mfowethu, singigijime emtimande lapha. Yabo, ngafo. Azoke. Nganza ukuthi niyaphila lapho kuma comments, niyaphila lapho nganza kwethu. Ngicela ukubona ithupha lapho ma ladies. Ngicela ukubona kuwave izandla. Cela nje ziwaveke izandla lapho, zoyiveke izandla lapho. Kanza ukuthi igama lami ubonkosi ngangonya from 012 the only country in South Africa emahlanyeni. We crazy people are normal, we craziness normal. Stephen skins repose share live. Stephen's repose share live. Sithe uyaphila. Ngiyaphila mzala wami fresh lapho. Ngicela uchaze ukuthi uba igama lakho nasibonga uhlala lapho. Ngusithembile ngihlala empangeni wakamyeni. Alright siyabonga. Ngicela ungivalele umbhobho lapho. Manqwathi mini uyaphila lapho? Mango. Ngibona lapho. Ngiyaphila kunjani ma? Mini uyaphila? Phila kwasinjani? Ngiyaphila mzala wami. Ngicela uchaze ukuthi uba igama lakho nasibonga uhlala lapho. Ndingumisa wakwamini ndise Cape Town. Alright siyabonga. Ngicela ungivalele imic. Sensor Pocket is number 32. Esihle uyaphila lapho mzala wami fresh lapho. Ngiyaphila mzala unjani? Ngiyaphila uba igama lakho nasibonga uhlalaphi? Isipho wakantuli eDurban. Alright mama sunangaki lapho? Ngina 23. Unawo umuntu okhalela amadanone nama-purity lapho i-six pack nyana unayo umuntu onjalo? Akekho nkosi yami anginayi. Aphephisa minimum is 25 la ekhaya kodwa kube at least ke bona umntwana bozoqualify. Danke siyabonga. Muhle lapho yaphila? Siyaphila futhi njani? Siyaphila mzala wami fresh lapho uba igama nesibongo lapho hlalaphi? Okuhle kwami ngihlala e-Eastern Cape eMountfrey. Siyabonga ngicela uvale umbhobho lapho. Lusanda, sengawela into shesi number 44 uyaphila? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila uba igama nesibongo hlalaphi? Lusanda wakamagologana ngihlala eJoburg in Midrand. Danke siyabonga. Jersey number 6 unjani? Ngiyaphila njani mzala? Siyaphila mzala wami fresh uba igama nesibongo hlalaphi? Ngolrato Rakosa ngihlala eKatlehong. Siyabonga lapha. Asoke ukholeni? Hala kunjani? Siyaphila mzala kunjani? Ngiyaphila mzala. Siyaphila ngicela ukubuza jongo la usuba igama nesibongo hlalaphi? Ukholeni igama wakasithola isibongo ngihlala eThekwini bafo. Nazoke bafusingile. Usingile futhi kholeni? Ya mzala. Alright mfowethu. Ngicela ukubuza ukuthi ngabe usekuliphi icoconut la kufanele? Choose mayikhethela bhodi. Ngize kunangu umuhle bafo. Bambe lapho jongo lakithi. Bathi uyajola. Ayekho umuntu ompostile ngale profile. Ya usisi wami ukuthi birthday yakhe mzala. Alright siyabonga. Ngabe usekuliphi icoconut impilo mthana? Quick in a hurry. Choose mayikhethela. Ngize la ngaphezulu kumuhle mzala.
Uze kumuhleshe number 14 usiswe hebhende belentuzana emhlophe laphana. Ngathi awona ngaphandle kosiswe hebhende emhlophe laphana cobona ithupa. Aphandle komuhle laphana ngathi jazz number 4 number 4 cobona ithupa lapha. Anestina siyashaya phela ladies hawo. Nenza njani kanti? All right, muhle. Thatha na ngikholeni uthi kuwe. Umenzani? Angisani noma emchitha. Ngathi awusephele screen. Hlisela ndlela nayigodelana usucela kumjonga umVR. Cela kumiyela ngale ntumbeni. Kulungile muhle. Kulungile muhle hamba umpopora lapha. Ayibayala kuma comments Colin bathi uyajona we Colin. Ayibayalwa bathi uyajona bhodi. Awucheke kahle mzala uzobuya kodwa ekhulume kubuhle muhle. All right. Nganza wathi aqhashe inzipho lapha. Qashe inzipho lapha stephele screen nganza sifake ama McDonald's sifake ama Super sifake nje amafanele screen mzala nganza kwethu. LGBT kwa izalado don't discriminate sibadlulula ekhaya. Yonke insipho yawasha nganza kwethu. Requestani lapho majonga ekhaya. Ela nje majonga rasingile nganza usi request ekhaya. Muhleza. Itsini into? Molo nomi lapha. Uyajola. Oh, uyajola bamba la. Sikhohlwa. Thatha amamiliyoni akadlalwa la bamba la. Bye bye. Ngathi akwazi ngicela sisedwa. Awunomi lapho. Awunomi. Awufaka fast faka mo. Godipo nomi. Short pace madoda. Nkosi yami. Ngilosi yokulunga. Akhuphuka njalo wenomi. Awufaka fast faka mo short pace ose012 umkhaya wami lapho. Asiyabonga amaMcDam. Ngathi awethu hawangena amaMcDam. Awunaso wenomi. Ayabonga lapho short pace. Ngathi akwethu ekhali. LGBT kwa izalado don't discriminate sibadlulula ekhaya. Yonke insipho yawasha. Nganza kwethu requestani lapho major requestani. Cela usisoyeda angene kupanel. Nganza kwethu. Hayi phi uyoyivulelani private account sifuna sidinga private account mamas la asiyiceli nje private account ungasayivuni ngena ngale account leyo kanza ukuthi sepen screen repost share live ngomfollow umfoke lapha ngicela umfollow umtibanzo omkhulu ngiyacela nganza ukuthi lapha futhi mntu uyaphila Nazoke Rahim ibhuti uyaphila mntu uyawazi umphatha siwakho uyaqhubeka futhi ngena sisingenile ibhuti uyaphila Abengayo kodwa ngiye nawo lengasiyathi mntu uyangizwa intothiwe ayodwa wona wayengathi faka fasta Rahim mntu sini uyangizwa bhuti batho hayi nguwe bazibonile akumele wenze du bhuti uyangizwa lapho ngena sisingenile jola kithi ya uvumelekile sanisiku requesta futhi makuthi ukongena ongomtholanga umuntu uvumelekile uza ngo round 2 nasoke Rahim nefaka fasta mo ya Rahim mina ngithi I know you've got potential wangenza ibhari wangenza impumputhe faka kakhulu bhuti awufaka kakhulu umdrive faka kakhulu drive lapha anza kwethu seyiso leso sikhathi nganza kwethu cela nje nivule ama-camera nonke Rio uyaphila Ngiyaphila mzala wami welcome nosibongo uhlala lapha. Pretoria. Ubani igama lakho nesibongo? Uyazi ukwenziwani la ekhaya? Bathabile lapha. Usingile? Bamba la. Bamba umthwalo mamazi. Awubamba umthwalo lapho. Weriport uyaphila lapha. Kanza usesephele screen lapha. Siyaphila ri kunjani? Kushafu mzala ngingumawande nise Cape Town. Alright, sorry kwabani sibongo futhi mawande lapha. Umcuku. Alright siyabonga. Dakhe siyabonga. Ngabe usekuliphi khona choose mayikhethela lapho. Awubathabile lapho. Bendizicelela mamqwathi. Akwathi ngaphandle kwamamqwathi umini lapha uJason number 36 usisi weVemeruni kanza koni ngaphandle kwakhe lapha naCoboli Top angaphandle kwakhe kanza koni Coboli Top lapho ngasikhohle Stina fake mamek namamzala fake mastopile lapha nakanza kwethu ngokukhulu kuphazema wazo ukukhulu kusheshe ngicela lapha mina bathaka bangisi thatha umadulu wakho uhambe uyamthanda noma yamchitha ohlala lapha kuFrance City uthi uyamthanda
kansa kwethu. Hawu, cela change manamba, cela bona bobubu. Cela bona mapasi change manamba, cela bona kansa kwethu. Cela nje congratulations. Cela congratulations kansa kwethu. Mina ngicela ufakele umuntu wakho lapha indoda yakho wedwa manamba ku-inbox. Ngizobona ngawe ke mina masoyetini putri ngizobona ngesithupha futhi umdala masekunjalo masowatholile manamba khathi kwethu umshado lento it's a maritime umshado katsangwe asithepele screen maskananda lapho hawu maskananda faka faster more gothi kodwa I know for potential thensa mongoneso thensa mongoneso lapho wemini somfakela umuntu wakho wedwa amanamba lapha mini bekasakufollowile kodwa mini akakanfollow ibafo akafaka next namanamba nikawaboni but ndiyangena kuye ngoku alright ngicela uwafake bhuti hawu mina kasile mna anyamthemba mina akasiscam ujwayele ukungena la ekhaya alright asiqala ukumbona nje la ekhaya kodwa mawungahambi kahle ubuye bhuti ne sharp ke bafa ko ghost yeah alright ufaka amanamba lapha danke siyabonga since pocket mini lapha yaphila mini 2000 Ngiyaphila njani? Ngiyaphila mzala wami freshers lapha bayike manje nesibongo sakho uhlala lapha Inenhle kade bemnambithi. Alright siyabonga sithi nje NKR lapho apho nge-NKR siyabonga lapho ngicela ngivalela umbhobho lapha Kate Simelane uyaphila Sanibona. Siyaphila futhi kunjani Ihamba kahle. Uzozolo sitoto bana njone kodwa imako zekulunga ejongo lakithi ubani ekamaro nesibongo uhlala laphi Ukhetha Simelane uhlala la eGoli Alexander. Matata ngabe phuma idululo sengayo phutha mthala choose my khethela bonke basingile kodwa please choose wisely and please choose one and choose carefully ayisuka Nangi lo phansi kwami ulisanda yeah anza kwethu uthi nje cha yena uhamba nolisanda angaphandle kolisanda ngicela bona ithupha lapho precious precious ifaka faster faka more mantombazana ngicela bona ithupha lapho khohlwana bazanga kuvele kunina losanda nangu Kate Simelane usucela ube ungumama uSimelane in future uyamthatha noma uyamchitha hawu madoda huya hayibo thatha ama-chance thatha ama-million bamba la sikhohlwa ngezi kwenzenjani wena usanda kanza kwethu asithepele screen asithepele screen waleli request siyabonga amenking ukufollow umfowethu lapha kanza kwethu ungamfollow umfowethu ngamfollow ngokhulu ukuphazima kwethu ngokhulu ukushesha lapha wesontshokazi ngithi mina yasho lento awuyasho lento wesontshokazi lapha wenjabulo uyaphila Father together lapho uyaphila lapho Njabulo anza ukuthi asepen screen screen report sishare ne live nganza kwethu mphotseni uyaphila shine network lapha noNjabulo wale request basi nje Father together webhut Malusi the general basi Father together kanza kwethu asepen screen lapho zinhle uyaphila Hello vule mic lapho ngicela uvule mic lapho uyaphila kodwa zinhle uyangizwa lapho wemini mawungizwa ngicela ubona isuphu alright zinhle bayike manje nesibongo hlala lapho Kuzinhle Dumkense Gqeberha Eastern Cape alright siyabonga singile sisi wami Alright siyabonga thank you siyabonga ngicela uvale umbhobho lapho uvale imic asoke wesinana awufaka faster faka more faka deeper awufaka dapha khuphuka nje nayo emafako akhuphuka nayo sakusaduze phambili katsa kwethu ngo1k ngiyashintsha lento
1K kanza ngiyashintsha lento 1K ngiyashintsha lento kanza kwethu ngicala phansi ngifaka amajongo faka abobhuti bemijovo kanza asebhene screen one little request hamba nayo kanjalo we drive thanda le roko lakho le vintage mina andele qhosi lakhe libovu emafako hawu uthini ngale beret ebovu umeshile lapho mamazi hawu tsenza mo faka hawu khanyise emsamu hawu ni awukhanyisa mntana ethonga khanyisa mntana ehlozi awukhuphuka nayo mama vuso lapho awusenza mo faka mo awuseseduze phambili mamazi awukhodi palapho ayisuka kanti akunyangeni ibhara siba 415 like step in screen azithetha lezo inhliziyo asidingi social distancing dala saphuma ingathi ku covid dala sahamba covid ingathi awethu le inhliziyo eshaya ibhampa to bump azishaya ibhampa to bump you don't need ilentuzana kanti awethu i social distancing ngicela lapha one request macho requestani one request macho requestani one request macho requestani so leso sikhathi katsa kwethu naba basenza ukujoyina welcome to the home of great choices uhlehlo fish uhlehlo mishado katsa kwethu ayisuka ozani request asepe ne screen asithephe nje ne screen lapha mangqabi lapho ngiyakubona madonselo yaphila siyabonga sande ukufollow umfokile lapha nomtimando mkhulu kanza kwethu asilifollow sokole ntombi asilifollow mina ke kanza ukuthi kukini ukuthi ngifollow noma ngifollow kodwa umsebenzi wami ngikhulumela yebo bhuti madonsela 370 yaphila jonga lapha ngiyaphila kunjani bhuti wami siyaphila jonga kithi bayigama nesibongo hlala lapho hawu sekahle lehle mkhwanazi wena kunjani na 30 years alright ngisembile madonsela uphumela impompo angisho right kancane simlindeni kancane ushaya network nganza kwethu simlindeni kancane ushaya network nganza kwethu bhuti uhlala kumnela impompo uhlala kubunela impompo bhuti ngihlale eMostorlosi bhuti wami alright sola chola kithi ngabe usekuliphi icoconut juice mayikhethela lapho yebo ngiyakuzwa bhuti yo emarumini yenazini ashembe kuyikhadi yami Amathatha utheni uhamba ngama-type hamba ngoshuno wama-type ngathi zakwethu bothola dark and handsome noma nje ngathi zakwethu itofu semfishane esidonsa ucode 14 ngemuva ulungile kanti ngaphandle komini lapha nosetha phokojes number 24 cela ubona ithupa amantombazana lapho nikisa mwahla lapho angiyakubona mzala wami fresh lapho ngaphandle komini amantombazana lapha ngicela ubona ithupa no ngicela ubona ithupa lapho kaza zisebenzisa screens by 354 la ekhaya ngeke ngangenza ibhari alright wemini basabangisa thatha igentleman nakho uhambe eLimpopo uyalithanda iLimpopo noma ulithandi noya ayikude kakhulu thatha amachance thatha amamiliyoni faramo wona ngona yakesu yala uthi never pepisa bot kanza kwenza asebhene screen hawu ngintshele kanza upetrol amile inhliziyo elandelanayo ngiyajabula mangibona inhliziyo elandelana nama-magnum amzala afly emoyeni awandize ma-magnum Niki siyabonga lapho ngathi Niki faka faster faka more no I know you've got potential faka more lapho no uyaphila Nolino uyaphila nolima kamelo uyaphila lapho awu mathotha sobuya kuwe nolinoli ushaya isigaxa senetwork lapho sobuya kuwe fasting cooking hard lapho wesparks uyaphila ngathi uzawangena ama-magnum amzala hawu come on now awangena ama-magnum amzala ikatsa kwethu wine ngenda so skydira riding kanza kwethu sparks uyaphila yes siyaphila njani wemzala siyaphila mzala wami lapho bayigama lesibongo lo uhlalaphi Thabiso lo wakasikhakane wemzala hawu ivule yonke jongo lakethu uhlala kuphi Thabiso wakasikhakane ngisegoli inkabe yami
Masigananda bazophuma ngo-1K, bazophuma 1K. Alright, mfo wasegoli. Abu sekuliphi icoconuts na? Choose my ketela. Ela nangu mina. Ucela umini nkazakwethu. Ucela umini ngaphandle komini lapha 2000 ngicela ubona iTop. Angaphandle komini lapha nkazakwethu. Ushoti, oJohnson Caravani. Ngaphandle kwakhe lapha ngicela ubona iTop nkazakwelapho. Hawu madoda, inqola nje ehamba nomthwalo wayo. Wemini, bathi ababangisi. Sathi umuntu akuhambe sisi. Welele, uya. Lasipase. Satha amamiliyoni hamba la. Khohlwa, uthi never. Akezi, sathi izinto ezilula Kanti awona step screen lapha, step screen lapha, step screen lapha, step screen lapha. Sifaka ama-Mac namamzala. Cela nje sifake ama-slope yamzala nkanza kwethu. Yebo lapho lasibhoni, yebo lapho lasibhoni. No, lisera network yakho yaphila ngizwa kodwa. Noli. Noli lapho. Alubabalo lapho. Awu senza mofaka mo. Ngicela nje la moya maMagnum. Cela mo awu banana Pierre. How you namuhla you change the position. You change the position namuhla. Yingakho network you change the position namuhla. Uyaphila jona lapho. Ngiyaphila njani? Siyaphila phela mntana. Ngicela uchaze ukuthi uba igama lona sibonga hlala lapha. Awu nature. Bafethu ubanana lo all the way from Durban. Bengize kuno. Alright. Uthi boze kubani kunoli? Ngaphandle konoli ngase lapha ngicela ubone iTuba Masigananda lapho. Awusenza mofaka mo. Awufaka fast Masigananda. Kanti kwethu isithina nje isivalo sibalulekile la ekhaya. Ngicela ubone iTuba. Shode sakhe iTuba. Banana Pierre. Abahana. Abayala. Noli. Nangu banana Pierre uthi kuwe. Uzushintshe le position sekane network namuhla. Choose mayikhethela. Cela ubone iTuba lapho. Noli, nangu banana Pierre uthi kuwe. Cela ubone iSuper lapho mzala wama fresh lapho. Banana Pierre, kuyabheda ushaya network, babe inkunzi malanga network isigaxa senetwork yazazi. Awu Hero Queen faka faster faka mo Hero Queen. Awusiyabonga lapha ngathi mina. Ngizobuye ngibuye bafu because usashawa network. Ngizobuye ngireport. Alright, ungabuyeli kule position yakho. Yabona right ke la ukhona. Siyabonga, danke siyabonga. Kanti sawona seven screen. Noli. Yazi ngathi ngisibonile isithupha lapha. Alright, ish. Scott Zulu yaphila. Amala Nkosi Malibongwe mhlekazi. Malibongwe bantu amalona sibonga uhlala lapha. Usiphiwa ngwakaZulu ngisePeter Maritzburg but ngokwamatoho ngise-PE. Alright, nganza wethu khona into engayibonanga lapha kunoli. Ngathi singibona iSuper kodwa ngingamkhiphi. Alright, sona jongola kithi. Abu sekuliphi icoconuts ngaphandle kwanoli? Ngibonela nje umini lapha mina Nkosi. Yes. Noli ubhanana bekeze kuwe uyamthatha. Alright, sengizobona isithupha sakho wena lapho ke. Wesikhothi uthe uze kubani kumini? Yebo Nkosi yami. Hawu madoda uthe uze ku short base. Hodonsi imthwalo no caravan katsa kwethu. Aphandle ko short base lapha no minute 2000 sensa pockets. Ngicela ubone iTuba mantombazana. Ngicela iTuba mantombazana. Hero Queen lapho. Awufaka fast afaka mo. Wezinhle ngicela ubone iTuba. Wezinhle ngicela ubone iTuba. Wezinhle ngicela ubone iTuba. Wezinhle ngicela ubone iTuba lapho. Hey, wemini, nangu usikole uzuze kuwe. Yamsana noma emchitha. Nayo. Thatha ama-chance, thatha ama-million, thamo. Usikhohlwa. Yezi, never. Anza kwethu sephela screen lapho. Ngiyabonga lapho sakhi. Bawuthi umini ex yakho kodwa umini akakwazi lokho. Waziwa uwe uphela mbhemi. Asho leyo nto. Kanti sawona sephela screen lapho. Awu King Tura. Nazo emtimando omkhulu akabambe la usakhe. King Tura.
King Tura lapho ganza kwethu ngo-1k ngo-1k siyabashintsha ngo-1k ganza kwethu Mashengo uyaphila awu takalanise sami na one lapho Mashengo uyaphila lapho bayikamana sibonga uhlalaphi Ugezi ngwatheleki ngihlala Hayi you are such a doll ngaleyo filter yakho pop off girl keep ifilter mamazi keep ifilter lapho unangaki una 20 ni hawu una umntwana bamba la minimum la ekhaya is 25 kodwa mokuthi ibona umntwana bozoqualify thwara umthwalo bamba umthwalo bamba futhi la bye ganza kwethu let's follow ama protocols protocols hayi sinzima lesingise kula malanga ganza kwethu umkhwanazi asepeni screen ayasibusiso etsane lapho uyakubona jola kithi ganza kwethu ayisho leyo mpahla requestan lapho wenoli shuthi uyangizwa naku uyahleka cela ungivulele imic uchaze ukuthi bayakabana nesibongo hlalaphi lapho Noli khawula Ntsimbini. Alright uhlalaphi Noli? Umlazi. Ima kubhanana bekeze kuwe isithupha sokho besithini bomthatha noma bomchitha. Noli Noli ubhanana bekeze kuwe bomthatha noma bomchitha. Alright Sembele uyaphila Ngimbonanga Lapha njani Alright ngicela ngivalele imic lapho banana ubuye woza futhi alright siyaphila ngane yakwethu lapho bayikamana nesibongo hlalaphi lapho Awu King Tura Sembele Yebo ubani igama lakho nesibongo uhlalaphi yaphila kodwa Ngiyaphila njani igama uSithembele wakamzizi ngihlala eHotel weThekwini Alright siyabonga lapho banana Bafu ubani igama lakho nesibongo uhlalaphi uBanana lo wafethu all the way from Durban bengize kuNoli Alright ngase ngaphandle kwenolo ngicebo lethupha nangu uBanana Noli ngaphandle kwenolo ngicebo lethupha abadle kwenolo matomazana lapho lezi matomazana ngicela ubone ithupha Ayasakeze ngamunye ushunike manje ufake ikepisi lapho Noli nangu ubhuti lapha wase Durban welele mkhaya wakhe uyala hayibo thatha ama-chance thatha ama-million gembula ngothando thani lo sothi uma gcwala siyadlala la thwaramo wasikhohlwa gezi uthi never kaza sepe screen lapha ngaza wethu ngo-1k ama-magnum ayaphuma o-1k ama-magnum kanza ukuthi bayaphuma andile Bacho requestar sepen screens my phone sentate like angangenza ibhari ngangenza impupoti apho ngalawo magnum apho ngalama hearts nganza kwethu apho ngalama hearts la nganza kwethu asepen screen qhasha inzipho neli kheli lapho awusiyabonga ukufollow umfowethu umtima ndomkhulu kanza kwethu ngalifollow so lento ngicela lifollow ngalifollow so lento ngicela lifollow nganza kwethu awangena ama magnum awangena ama snow pie awangena ama ice cream lapho awangene nganza kwethu ama magnum fura uyaphila Sakubona nomfundo lapho siyabonga ukufollow umfowethu lapho siyabonga ukufollow umfowethu kithi majongo ngithi faya kibo nama ntombazana ngithi nje faya kibo asingile nganza kwethu Rokostan lapho kanza uzazigijima inhliziyo azitetana gijima itetana dala saphuma ku social distancing inhliziyo nje ayashaya ubhampa to bhampa by 449 kasi baningi kakhulu inhliziyo ayashaya ubhampa to bhampa lapha endazi ngicela lapho Zweli uyaphila Sho mfowethu amani Siyaphila bhuti bayikamana nesibongo hlalaphi ngicela ngivule necamera Uzweli Mhlanga waSoweto Alright uhlala lapho ohlale okay Soweto cela ungivulele ke ima ilentuzana icamera lapho bhuti
Alright sharp. Jongola kithi. Ngabe usekuliheheni. Hawu. Hey, anoba nazi sinifunani. Niyoba nazi ukuthi sinifunani mantombazana. Kanza kwethu. Zweli, ngabe usekuliphi coconut but choose my khethela lapho pheli. Usithembele. Awu madoda, usicela usithembele. Asazaphandle kwesithembele ngicela bona ithupha. Ningasikhohle Stina nganza kwethu. Zinhle ngicela isupha lapho, sokushoda sakho nje sinama 32 lapho zinhle. Base bakubangisa isithembele, thatha umayidululo wakho uhambe. Alright. Ngicela umbheki. Ngathi sawuthi sithembele screen phela. Kanti why ngenda so? Why? Come on now. Sibayi 427 la ekhaya. Hey nganza kungeke. Awu King Tura lapho. Awuchubeka namabhufalo jongolwa kithi. Achubeka namabhufalo, chubeka ngamalobolo, chubeka amabhufalo, faka faster faka more. Kansa kwethu, ngo1k lapha kuBecknam, kamzala, ngiyabashintsha. Siyabonga shuka lapho ngofuna umfakithi. Ngo1k ngiyabashintsha. Sembele, uyamthanda noma yamchitha amadilulu wakho. King Tura lapho. Heni, Nazweli. Hayibo, thatha ama-chance, thatha ama-million gembula ngo-town, thani lo thuthuma gcatsi yadlala la, bamba la. What's never? Ho, asoke sihle nazofaka faster sihle. Awu kodwa ibona basihle. Awu thatha mofaka mo ngoneso. Hayino potential. Kuphukana yo mshayeli. Wemasekwani msotwakisi uyaphila lapho. Aphela mzala kunjani? Awu siyaphila lapho yaman. Ngobani igama lona sibonga uhlalaphi? Ngithozana ngaqinisi eSwatini mzala. Awu bombo clad. Alright jonga kithi. Ngabe usekuliphi coconut ebuthokutshala? How choose my khethela lapho. Lapha kusithe. Wothi sekusenga sathi usembele. Aphandle usembele amantombazana nama ladies lapho ngicela ithupha. Awungaphandle kwesenzembele. Wasesembele ngaza kwethu umbelembele laphana. Cela ubone ithupha. No, ngicela isupha. Awu mathatha. Base wabangisa isembele. Thatha ubombo clad uyamani. Sekonene mzala letule konene usithe noma ngibani? Oh, ngusithe hayi usembele. Wesithe. Nangu masekwana usuzwe kuwe. Nawalile vele ekucaleni. Hayibo. Thatha ama-chance, thatha ama-million, ngicela ukuhlinisa amahleza la bamba la. Uthi never. Awuyala, uthi ubani? Thanda izinto ezilula. Khohlwa. Ansa sepen screen lapha. Phephisani kanza bengitshela ukuthi usembele. Phephisani. Kodwa nganza kwethu, ipani nganza kwethu. Akusenani. Phinde ubuye for round 2 ujongola ke lapha. Wesifisi yaphila. Mzala, kuyaphileka mzala mana akufani gazi. Siyaphila jongola kithi. Bayigama nesibongo hlala lapho. Awusifiso mzala wakantombela sibale ngayimlazi mzala ngithi angizophinde ngizozama la mzala kulunganga. Alright mntana ngicela ungivulele icamera lapha. Ngathi awes my phone is90 like angangenza ibhari ngangenza impomputse nina. Awuthepha screen bomzala ama fresh lapha. Thepha screen faka ama McDam amzala. Niwafaka nje ama McDam amzala masupha ikhatha kwethu. Seki nje mavalele screen. Yebo bhuti okay ngabe usekuliphi coconut kumayidululo wakho. Choose my khethela bhuti. La ngiyani umini. Awu madoda uthi usekumini sesepockets which is number 56 umuntu odonsa nganza kwethu umthwalo wenqola angaphandle kwemini lapha ngicela bona ithu ngaphandle kwemini ngaza lapha 2000 lapha ngicela bona ithu bakadza kwelapho ngasikhoje istina. Alright amini basabangisa sathi ijongo lakho uhambe sathi ijongo lakho usula umlomo Sifiso uya thatha ama-chance, thatha ama-million, cha kuyadlalwa la, thanda ugembula ngothanda, thanda lothuthuma, cha ukuhliniswa amahlezi, hamba la, uyala. Phela 047, awu kodwa ibona bakonezi, faka faster, faka more, Miki uyaphila. Kanza kwethu awakhuphuke ama-McDam amzala ngathi ngo1k ngiyayishintsha iphaneli, faka amajongo. Siyaphila but Miki kunjani? Dango. Dango phela, Dango is thank you jongo lakithi. Ubani igama nesibongo hlalaphi pheli?
Mina uLifa waseCarolina wankambule eMpumalanga. Oh, Carolina, you mean Galina, you mean Caroline. Yeah. Nazo phela umdala ngabe uzekuliphi ikhokhona juice mayikhethela lelo lapho. Singibuye kahle. Asongixabeze ngosithe lapha etulo lapha. Bottom right. Amadoda, uthi nje icela ukuthi ngimgixabeze. Sithe bathi bafuna ukugixabeza. Ngathi nje ngaphandle kosenqela bona isithupha. Awuphela 047 phela 047 yeni. Awufaka fasa mofasa. Ngathi awuzi Kenya shintsha ipanel. Alright sithe. Nangu ubhuti uthi ucela ukugixabeza. Uyavuma yini ukuthi adigixabeze? Phela bona isithupha. Uthi cha ngifuna ukudixabezwa. Awu double pani uyala uthi nje bhazo. Hayibo. Thatha ama chance, thatha ama million baba la. Kodwa uthi never. Akezi. Ho. Kansa kwethu ngeke. Asephele screens by 551 la ekhaya. Asisephele screen lapho. Awupheli 047. Awufaka fasa mo. Kansa kwethu. Ngo1K amamegna mamzala. Ngiyayishintsha ipanel. Ngifaka amajojo lapho. Endaba ezitha uyaphileka kodwa. Akuyaphileka butama kanjani? Siyaphila bayikamana sibongo hlala lapho. Ngibafana ngihlala eSiyabuswa. Bathi nje indaba ezitha VAR. Uthi uyajola. Yawa ngijoli. Oh akekho umuntu usisompostile ngalena endumbeni yakho ngale profile yakho lapha. Akekho. Alright moderation ngicela ngicheckele. Alright ibhudo sisiyabuzwa. Abuze ngaliphi coconut ke lekupanel Jesu mayikhethela. Moderation ngicela ngicheckele lapha. Zengosithembile. Usengosithembele. Angaphandle kosithembele Jesu number 4 simadobazana ngicabona ithupha lapho. Ngiyazikhohlwa istina, ngakhohlwa uMampara, ngakhohlwa istina, ngakhohlwa uMampara first prepare. Usithembele. Bathi ngowakho ubhodi. Thatha umadilo lwakho uhambe. Bamsana uyamchitha. Bathi ungisisi wakhe nganza kwethu. Alright amombheka sithembele. Amombheka lapho. Okay. No last ball lapha na uthi he is clean. Uthi he is clean nganza asepheni screen. Cela amamagna mamzala cela masinopha yamzala. Alex Shalegas SA azange ngifake iMagnum namuhla. And I know you've got potential. Wangenza ibhari. Lapho Alex Shalegas SA. Cela ufakele umzala inkosi yami amaMagnum akhe lapho. Nazokelelo siyabonga Rose kuza please exchange na Rose and Mickey Magnum. Please exchange na Rose and Mickey Magnum lapho siyacela. Cha ungahleki Alex mzala mo fresh lapho. Please. Faka lapho. Ndaba nazoke Alexia awukhothi kodwa ba Alexia lapho faka mo I knew you've got potential. I always knew you've got potential. Send some more lapho ngwanesu siyabonga lapho Alexia Legas SA Sithembele Thini verdicts welele ndaba ezitha yebo thatha ama chance thatha ama million bamba la never yala usikhohlwa dzani izinto ezilula kanza sephele screen lapho sakhi lapho kanza usalinda usakhi lapha ngicela sephele screen share live step screen siya reposta siyamfollow umfo wakithi umntemando omkhulu lapho wesakhi Azoka kamba njani? Siyaphila phela umdala kambani? Ngiyaphila bhuti omdala. Azoke ngisho wale ichaza usuba igama lona sibongo hlala lapho jona lapho. Mfethu igama lami nguSakha Sangweni ngihlala eThekwini. Madoda uThemba Sahu uthi wade wangena uSakhi. Alright chokola kithi. Ngabe usekuliphi ikhokhona uma idulula uswira umama. Choose mayikhethela kupaneli. Awuthi ngiqale ngichaze la bra wami. Alright boy. Kunomntwana la ekuthiwa uSiphume Ntuli engaphuma naye la kwipanel. I think it's 2 weeks back yabo. Mase sixoxa ngale kuWhatsApp uthi hayi akamfili mose.
Manje ngithi angichaze mzala cause ngale nkathi ngiphuma naye la umzala wayengishwabulela la isoka lentombi lathi mina washa wacima yabo mangibuya lapha yabo ngase ngithi hayi ngizobugcina ubufakazi bra wami kukhona ubufakazi lapha bra wami ithe ingane naye I feel anything yabo manje ngithi hayi ngibuye ngilichaze udaba lami yabo. Alright but hey bathi abakufeel jongo la ngithi akuzolunga manje but shuthi sorry but omdala awumeke mfethu awumesizame la bonkombe la kusithembele enhla kwami. Esakhe kathi ayaphandle kwesithembele lapha ngicela bona ithupa lapho awushuthi sorry jongo la kithi aphandle kwesithembele lapha ngicela bona ithupa wesithembele bazake kubangisi thatha umadili wakho uhambe. He's a comedian, he's a funny guy. Phela kubona isupha lapho ngasakhi hayibo thatha ama-chance thatha ama-million twaramo sinemba yala ngathi sephele screen lapha awangene mama kunamamzala come on now why ningenda so like can by 538 why come on ladies and gentlemen fakani more mama kunami lapho Theo uyaphila hey kanza sephele screen lapho but uyaphila ngena sisingenile lapho ngiyaphila wena right siyaphila jongo lakithi ubani igama nesibongo uhlala lapho Theo angihlala eJohannesburg. Alright so kabani ibhutiyo lapho madoda wakasithembu. Okay but ngabe usengaliphi icoconut mayidilulu wakho uthi umayikhethela Umini madoda uze kumini hey base bafanelana naba bantu Natasha lapho cha it's a match bayafanelana abantu kadza kwethu ngaphandle komini ngicela ithupa amantombazana lapho. Alright mini thatha umuntu wakho ufanelane naye angisano memchitha ana lapho afaka mo welele you know where the danger is Theo ayo thatha ama-chance thatha ama-million twaramo ukhohlwa uthi never thanda izinto ey'lula bamba futhi mfowethu Jamludi lapho yaphila ngathi awuza seven screen why kanenza so come on now how by 515 like a seven screen don't do me like that ngangendi kanjalo wani ngenda so kanti hey kahleni kanza ukuthi lapha mfoka yaphila Saphila bhuti njani? Siyaphila mfoka Jamludi ubani igama lesibongo uyohlala lapha Jamludi lapha Lindo ucele mfethu hlala emtuba. Alright so lapho ngicela ungivulele ikhamera lapha nganisa seven screen share live ungamfollow umfoka ithi ngicela umfollow angene mama kunami ngo1 Kenya ishintshe ipanel are you winning Jamludi sebakuthumelela ikhamera bhuti omdala ngicela press save lapho Jamludi ngisayivile bhuti. Alright siyasenza njani ke jola kithi press isithombe sakho uzobona ikhamera uzobona i-icon ikhamera nevideo upress la kune video khona bese upress usave uzovela kanjani nje upress isithombe sakho jongo lakithi uzobona i-icon lapha na yevideo noma yecamera upress la kune camera khona la kune video khona bese upress usave uyavela. Are you winning? Ngicabanga ukuthi kuyalunga Themba. Alright salinde nazo ke mfoka Jamludi hawu he madoda hawu hebhudi ngabe nje uzekaliphi icoconut umayifohloza noma mfuzana thuza mayikhethela hawu madoda ngicela usithe bra wami usicela usithe lentuzana no number 11 lapha 111 yebo apha nje wasengicela bona ithupa Ngasikhohle istina nayibona headboard yavela kancane lapha noma nithanda udonga vele. Alright. Wesithe nanga umfoka Jamludi uzuze kuwe. Umendani uyamthanda noma emchitha?
You know where the danger is mfoka Jamludi. Uthi nje bamba la. Uyala. Yebo. Thatha ama chance, thatha ama million thwamo. Eva. Ohlwa. Yala. Hawu. Awuyala bhuti, uyala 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 bhuti. Kanza kwethu. Apho lama Magnum. Apho ngalama Magnum, apho ngalama Magnum. Agijima inhliziyo nganza kwethu futhi. Akugijima inhliziyo nalama gifts amakhulu lapha lawo ibhamu. Nalawa ama gifts amakhulu lawo ibhamu nganza kwethu. Aningidubule phela, ngidubula umzala phela. Anomdubula umzala nganza kwethu ngale ibhamu zenza ama jam gun lapha nama money gun. Phila. Yebo bawo. Uyaphila lapho? Yaphila kuhle kunjani lapho? Siyaphila ubani kabana nesibongo lapho bhuti usese ku COVID-19. Uyaphiwa mazwayi. Uhlala kuphi? Cape Town. Nazo ke jongo lakithi usese ku COVID ngale sikhathi samanje 2025. Cela ungivulele ikhamera lapha. Nganza sepen screen. Hawu. Emadoda. Yaze yakama kahle insizwa niyoba nazo ukuthi nifuna ladies. Bhuti, abuze kulisa ukubona la panel. Choose mayikhethela lapho. Come on now. Dale khoneni. Unoli. Madoda unoli ngaphandle konoli makamelo lapha ngicebo lithu bakaza ngeke by 417. Wine ngenda so. Wayekhamba inhliziyo ngathunga 3. Come on guys. Ngicela ubona isupha sakho lapha. Alright, Noli. Thatha nangu utawuthi usekuwe. Umendani? Uyamthanda noma emchitha na? Cela ubona isupha sakho lapho. Uhlala lapha. Uhlala eKapa, uhlala eCape Town. Linge ukusize ukusmayila umalile ubhodi. You know where the danger is, da. You know where the danger is. We are. Ayibo, thatha ama-chance, thatha ama-million zabo. Uthi khohlwa never. Uyala. Anza sepen screen lapha. Kanza kwethu. Ngithatha umzalwane nimbeke ku-1K. Ngithatha umzalwane nimbeke ku-1K maMagnum kanza kwethu. Please. I beg you nganza kwethu lapha umzalwane ba-fresh. Ngicela sepen screen repost and share live. Repost and share live. Mfakele umzalwane nale ibhamu zeni kanza kwethu ma-jam gun lawo nama-money gun. And sifuna ukuphuma ku-Earth manje, sifuna ukuya ku-planet. So fakani ama-galaxy. Sifuna ukuphuma ku-Earth, sifuna ukuphuma nje nganza ukuthi like Earth. Seyokwamanye ama-planets lapha nabo Jupiter, yonke bo-Mars. So please nganza kwethu, fakani ama-galaxy ngiwe. Sindize lapha. Ndu uyaphila? Ndu uyaphila lapha mavulashi siyabonga mvulashi ngokureposta. Sicino uyaphila? Yaphila bhuti kunjani? Siyaphila bagabana sibonga uhlala lapha jola kithi lapha. Hey, inetwork yangishaya man. Nasaqaleni. Bhuti igama lakho, isibongo, uhlalaphi? Yaphileka mzala. Ngusicino mfowethu, ngila eBinoni ngokuhlala. Alright sure, ngabuze kubani ke bhuti omdala? Network man. Uze kubani bhuti paneli? Ay network. Bhuti Sicino uze Usicino ngakathwala ngila eBinoni ngokuhlala. Uze kubani bhuti kupaneli? Nangu bani usithembile. Madoda ngaphandle kwesithembele lapha ngicela ubona ithupha lapho. Wothi uze kusembele. Uthi uze kusembele ubhuti wamasilva. Cela ukubona ithupha leli. Ithupha lapho. Sithembele nangu ubhuti wamasilva uthi forever wena umendani. Ngiyamthanda noma emchitha lapha. You know where the danger is wemntu Sicino. Uthi nje khohlwa. Uyala. Ayibo. Thatha ama-chance, thatha ama-million bamba la uthi khohlwa. Yizi. Yala. Anza sepen screen lapha inhliziyo elandelane. Hayi kotelana kanza kwethu lapha inhliziyo. Azilandelana inhliziyo kanza kwethu. Dala saphuma COVID. So asidingi lento social distancing. Asidingi social distancing ngenhliziyo kanza kwethu. Apho ngalezo inhliziyo. Zaza lapho feni kanonsi. Awule cucumber nation. Faka phela mzala wamo fresh lapho 1K bayaphuma.
1K bayaphuma lapha nambo intokazi nganza kwethu. Ziyaphuma ngena amajongo. 1K. Puhlatshwayo. Yo sanibona njani? Awuzaza the cucumber nation. Awuzaza zelzaza faka fasta faka mo lapho. Siyaphila bhuti bayigama lakho lesibongo hlalaphi. Saphela igama ngomnqobi ngwakahlatshwayo ngihlala eJohannesburg eRiverside. Siyabonga bhuti omdala. Ngabe usekuliphi coconut uthi mayikhezela lapho. Awu kwasami nayi intombi lapha uzinhle domke. Awu madoda uzinhle domke. Ngathi sakwenye ngaphandle kwezinhle domke ngicela ukubona iTube. Hamba nayo wezaza, hamba no lilapho siyabonga hani noli. Hamba nayo lapho wezaza. Faka fasta faka mo. Hey, you know where the danger is. Wezinhle. Nangu babuhlatshwayo uthi uzekuwe. Uyamthanda noma emchitha? Hey. Ngithi mina hey, come on now. Kanza kwethu uya. Ayo, thatha amamiliyoni bamba la. Uthi khohlwa ngezi never. Uyala. Hawu, nazoke mashando. Awu shando kandaba. Awu siyabonga lapho ngehadmi, Qhuma. Never. Qhuma lapho. Ikunjani mfethu? Siyaphila futhi kunjani? Ngicongivule ngecamera lapho. Okay. Nazo-ke uyaphila futhi bayigama nesibongo uhlalaphi? Oh. Mana. Hey Zaza. Ngoqhuma ngakwamdlolo lapho ngisini. Alright futhi omdala. Ngabe usekuliphi coconut ngekupanel? Shoza mayikhethela. Ngithanda mina ngimthanda serious kanjani. Awu madoda uthi uyamthanda kamlike. Come on now. Let's give them round of applause. Let's give them hands. Kanza kwethu, ngaphandle komini lapha ngicabona iTube. Ngaphandle komini ngaphandle uthi uyamlava nganza kwethu. Alright, mini, ngathi uyakulava ubhodi. Sathi uqhuma uhamba usula umlomo. We, uthi akakulava ibhodi. Hayibo, thatha amamiliyoni. Qala samahleza la hamba la. Oh. Hey uyala. Kanza uthi phela mama kunamamzala wayinenda so. Come on now. Kanza no 1K. Ngithe promise ithembiso leso. Ngifaka amajongo kanza kwethu. Hawu. Why kanini ngenda so? Don't do me like that. Siphala lapha yaphila. Awu madoda. Awu mashandu. Awu mambatha. Faka fasta faka mo mama silapho. Faka mo lapho. Kanza no 1K ngiyayishintsha ipanel. Siyabonga lebza lapha ngokufuna umfoko lapho. Spa. Uyaphila? Awu dala uxolo lapho. Hawu. We madoda, indoda kaMetroni. uMetroni wamthola la ekhaya Nkosi yami. Siyabonga lapho. Faka fasta faka mo. Zaza lapho. Awu kodwa ibona abazazazeli. Awu faka fasta faka mo. Awu dala uxolo lapho khuphuka nayo. We Justice uyaphila. Justice. Shoba faka mahle. Siyaphila John la yethu bayigama lesibongo hlalaphi? Ayisejuze Alex. Yenziwa wona la. Bani igama lakho lesibongo bhodi? Uthulani? Akabani isibongo? Amthembu mfowethu. Alright John la yethu. Uzekiphi coconut uzimayikhethela? Nangu unoli. Usekunoli. Akaphandle kochesi number 87 kaso lapha ngicela ubona iTupa zazazeli mani. Hawu fan kanonsi. Faka faster. Kodwa kodaba. Senza mongwaneso. Ha. Moli. Basa ubangiswe no. Tsasi jola kuhambe. Nizoyeka lo request anihleli namajongo eSloveni. Hayibo. Tsasa abachance, tsasa amamiliyoni twaramo. Asikhohlwa never. Yala. Nazoke wezaza. Awu the cucumber nation.
Awu madoda, awangeneleli umuntu kaMetro. Nini esimadoda, yini esilodumo. Awudala uxolo lapho, faka mo. Awukhona ukuthi abazidala uxolo lapho. Awu siyabonga ngani zawo, siyabonga ngathi ngoba ngeke yashintsha ipanel. Papa abanyana. How's it lapho? Hamba ngiyohlala ngilemeza. Ngicela uvale i-mic lapho. Ngicela uvale i-mic lapho se. Nyuka nayo wezaza. Ngani ngithi mina, lugodvo kimi nina. Hawu, Mpopo. Mfoka Mpopo lapho. Kanza kwethu, either way, by the way, anyway, welcome to TikTok Premium. LGBTQ is allowed. Don't discriminate. Sibandlulula ekhaya. Yonke insipho yawasha. Mawudlala isihlikihla sohlikihla, ulungile. Cucumber kulungile, sibandlulula vele. Kanza separate screen lapho. Azilandelana lezo inhliziyo, landelana ekudelana negibelana. Asambe ngumuqa, asambe isigaxa sikalayini. Azitetane. Awusakhi. Hawu. Chubeka ngamabhufano bhudi. Faka mo. Maphila. Ngiyaphila njani mzala? Siyaphila wasenyosini. Wona uyaphila kodwa? Ngiyaphileka. Ubani igama lakho Sibongo uhlala lapha? Usabelo wabiyela eseThekwini. Alright, sona Jola yini? Abusekuliphi coconut? Choose my khethela umayidolulu. Nali phe kwami la usembele. Uthi nje cha ucela uphe kwakhe. Ngaphandle kwesithembele ngaso ngicobona ithuba lapho amantombazana lezi mantombazana amacoconut lapho. Cela ubone ithuba nasikhohle isithina nayo ngikhohle umampara lapho. Alright, bezanga kunina vele khohlwane. Sembele, thatha umuntu okuhambe, dala uxolo lapho. Dala uxolo. Sembele ucela ukumbheka, kumvera amombheka lapha. Hamba umbheka. Unentshebe ubhudu uzoncika ngayo ngephilo talk. Uzobe uyibrasha nje ngephilo talk. Indoda ibe nentshebe ngathi zakwethu. Nazo ke dala uxolo. Awu setha mo faka mo. Yeheni. Awu. Where user? Why ufaka ama emoji lapho? Why diraso? Why diraso mzala wami lapho? Ne profile pic yakhe yasolisa nje ngathi ulezo zamakhethinisi ebusuku ngabo 12 ebusuku. Sembile. Cela ubone isupha lapho. Welele. Hayibo, thatha ama-chance, thatha ama-million, Swaramo. It's never. Kuyadlalwa la. Kuyadlalwa la. Ayanda uyaphila. Ayanda mnisi lapha uyaphila. Khodi Garetsi ngiyakubona lapho Khodi, ngiyakubona lapho. Ayanda. Ayanda. Uyahleka ngizokushaya Ayanda. Ngiyakutshela. Why uhleka? Shothi uyangizwa wenza ibar. Ngivula ikamera lapho. Zulu uyaphila? Ngiyaphila kunjani? Yazo Ayanda. Ngiyaphila mzala wami fresh. Uba igama leSibongo uhlala lapha, singivulele nekamera lapha. Awucebo lapho. Awusuka nini madoda. Zulu. Yo. Siyabonga dala uxolo ukuthi uzosimema emshadweni wakho noMatron. Uxolele mfethu ngihlala ngapha eSoweto. Emshadweni wakho noMatron. Uxolele mfethu ngihlala ngapha eSoweto. Alright, so that kumdala kwabani isikole. Thandi une-echo Thandi nazoke. Okay, xolani wakwabani Sibongo. WakwaZulu mfowethu. Alright, nalapho. Alright, kumdala ngapho sekuliphi icoconut. Network yangishaya yazi. Vula camera bhuti. Ngicela ungivule camera. Awusilenhlanhla majola. Awusayibonga you awesome. Siyabonga lapho ngelion encane umzali oyikhulisela. Iyokhula after 5 years. Yobe seyibhonga ngithi yobe segcwala iscreen lapho. Siyabonga ngale ntuza ngokukhokhomela lioness lapho. Siyambongela umzali. WeZulu. Ngiyalunga lapho kodwa.
Yebo mfowethu. Alright, ngicela uvule camera ke jongo lakithi bese uyachaza ukuthi ngabe uze kuliphi coconut kupanel nalapho. Nokubanjeka kancane nje. Alright but sibinde kancane. Vula camera but iqala ke. Bathi beze kumina enhle. Okay, ngisaze nenkinga ye network wazi yini. But are you winning? Shanti Mseleku lapho. Ngena sesingenile uyaphila zinhle lapho kwabamnyama. What's wrong? Wabanjwa ilo shading lapho kuwe. What's wrong? Kwenzakalani ngawo? Ku-right ekhaya. Nazo ihodi lapho. Awuhodi heretsi. Awusenza mofaka mo. Faka fast. Lapho mshayeli. Shanti uyaphila. Manje lana ngixhumana. Saphila smoothies kunjani? Ku right but kunjani kuwe? Siyaphila ngicela uvule i-camera bese cha uthi ubayikabana nesibongo hlalaphi. Alright lapho. Ana penalty lapho. Faka faster. Ngathi ngo-1K ngiyashintsha ipanel. Why nenda so? Come on now. Ngeke nganza kwethu. Afana mame kunamamzala amasnowpie. Ngo-1K ngiyayishintsha ipanel. We smoothies kwendakalani kanti smoothies? Smoothies. Network yangiphayizisa network. Alright but umdala ivuvula i-camera ke ngisakhuluma noMeleni laphana. Sinazo yaphila. Vele bathi sinazo uyaphila. Nazi uyaphila. Ngiyaphila mzala mo fresh bayikhamana nesibongo hlalaphi lapha. Ngiyaphila wena. Siyaphila bayikhamana nesibongo hlalaphi mzala wami. Network shame guys. Baba smoothies vele bese bakhiphile bathi uyachitha bathi uze nenye. Sinazi hodi lapho. Faka mo mzala mo fresh lapho. Sinazi. Alright sokusho sobuye sibuye kuwe ngoba uhlushwa network mzala. Mseleku. Siyabonga lapho TK Mncuzi. Kanza ngone Kenya ngishintsha ipanel. Mseleku uyaphila? Mseleku uyaphila la? Yebo. Azo hodi nazo ke TK nazo hodi. Mseleku uyaphila ubayikhamana nesibongo hlalaphi? No lingwabheki ma comments. Ungabhizi nama comments mzala. Ngazosho into ezokuhlukumeza umoya, izokuhluba umoya. Yoba bhlungu sobona inyembe ziqathaka khona la kupanel. Nhlanhla ankeli nobuhle lapho. Hayi ngeke. Wemini uyangizwa? Cela bona isupha mina mawungizwa. Hayi akusini network yami kanza kwethu. Network yashanti neyasinazi. Network yashanti kanza kwethu neyasinazi. Siyabonga Club Power, Hodiretsi. Awuthetha mofaka mo. Siyabonga lapho nobuhle siyabonga lapho TK Mncuzi. Kanza kwethu apho ngama Magnum. Klomo uyaphila? Kusho hamba kanjani? Ayisula mfowethu kanjani? Akuma echo kuma rofa ngama echo.
Vale Marose. Alright. Nazo-ke Klomo bhuti ubayigama lesibongo hlalaphi? Sabonga eNewcastle. Alright, so kabani bhuti sibongo bathi VR kuwe kanti wayinjola kanjani bathi uyajola webhuti? Bangisuke eNewcastle. Akekho umuntu ompostile, akekho umuntu ompostile ngalela profile. Nix. Alright, ngivule camera ke bhuti. Andiswa lapho. Andiswa. Ande bathi VR basiyajola. Yazi umthetho wabantu abajola kumele siuqinise ngani zakwethu. Unganjani nje masingathola abantu mode bayajola siba block. Sesiqinise nje umthetho bayitshela usiyadlala la. Bani bayitshela usiyadlala la ngiyabona. Nazo-ke mancane. Hawu. Bathi unayo umuntu plus necamera yakho usemafini ku-Cloud9. Kubi nje, kubi. Uyachitha u-Cloud9. What's wrong? Ma-moderators ayasho lapha bathi cha, unayo umuntu. Bamba la. Bayasho ukuthi uyajola lapha ezansi. Nazo-ke zaza lapho. Afasta faka more. Kanjani ngeke. Umthetho awuqini. Hayi ngathi uzothi uzoqina umthetho manje. Bani bayitshela usiyadlala la. Uzothi umuntu nje eza lana uyozochisa sisiblock. Noma simzisa ubhlungu nje simute engakhona ukucomment. Abe khona ku live kodwa akakhona ukucomment. Khathini. Yebo njani? Siyaphila ngiyeza kuwe Marose lapho siyaphila Khathini bayigama lesibongo hlala lapha. Ukathini Pietermaritzburg. Hey likhwa. Alright Peter Mtelo Pietermaritzburg. Abusekuliphi coconut choose my khethela lapha hamba nayo wezaza. Cela usithembele la ngenhle kwami. Hey laze laphansi sinalijongo laze lanomoya phansi nganza wethu. Ngaphandle kwesithembela lapha ngicebo YouTube. Ngaphandle kwesithembela lapha ngicebo YouTube engathi lapho. Ngaphandle kwesithembela nje ngicela ubone YouTube lapho. He's a professional man. Yima Marose ngicela ubone isisupa sakho. Alright. But Khathini uyambona uMarose lapha? Yebo. Uthi uMarose khohlo ngisithembele yena uyakuthatha uhamba nawe. Uthi forever wena wakunyaka yakuthanda. Awuzaza. Ngicela usithembele. You know where the danger is Marose. Uthi khohlo thatha ama chance. Ngathi ukuhliniswa amahleza la. Hamba la. Sembela. Nangu Khathini uloyal Nkosi yami. Uthi usekuwe umendani. Ngamsana noma emchitha. Awuhamba naye wezaza, ucela umvera, ucela umbheka mzala wami fresh. Awuhamba naye wezaza, Ganza kwethu ubhuti ogcina lona then bayaphuma. Ubhuti ogcina lo Ganza kwethu vele sele nibakhipha. Ngisho usembele yedwa nesoka lakhe. Bomini nje bolanga bonoli boMarose, boShanti, phansi umthwalo bayahamba. Abafuna ukuqoma Nganza bahamba papa yini Nganza wethu la asephele screen phela. Hawu zaza kodwa khini kanotsi. Awufaka 4 faka mo lapho. Senza mongwanezo siyabonga lapho tops 242 yama Magnum. Uyalwa wezaza. Awuyalwa. Siyabonga lapho. Sithembele. Ithini into? You know where the danger is Makhathini. Bamba la uyala. Ayo. Thatha ama chance, thatha ama million, kanti kuyadlalwa la bamba la. Noma ungasaphumi bhuta ngisho uyijongo bazokukhetha noma mawuthi ukhophisa lesana uhlala. Azoke tops. Lephalele ngena hawu madoda bo osakhi. Yo nigga, how's it Mo? Emzala. Nganza wethu. Sho mzala.
yazi manje ngithi ngizela uMakamelo nangila sehambile phela manje. Yo, hayi ndevele bebasaphuma webhuti. Yini uPeace lapho indaba ngahlala kancane mhlawumbe uzoza zokulanda. uPeace lapho. Ngisespan manje ilunch yami yaphela manje. Eish, sebahambile jongo lakithi. Nangu. Awu mfethu uthi ngi. Okay mzala sure Nazo-ke. Nganza kwethu maJohn okusingile. Ngicela ijongo elilodwa. Cela ijongo elilodwa lapha. Yima Kanyiso. Yima buya. Noli. Yes. Nangu uBhunkanyiso usuze kuwe. Bozothini? Uzomfaka pani noma bozomthatha? Hayi umbuzo wakho mzala. Hawu simple nje umbuzo wami. Bozomfaka pani noma bozomthatha? It's either way 50% chance. 50% chance. Ayishapu mzala. Nazo-ke mfowethu. Noli. Oh, usho uNoli vele bekazele umfoko ukuthi azomshaya ngepani. Hayi. Ngiyazi lento mina. Nganza kwethu nonke nisikile ngicabona ngeyithupa majongo. Cela ngibone ithupa majongo. After so much efforts, innocent, hey. Alright. Ngicela lapha kusakhe majongo sakho bayikamana nesibongo hlala lapha. Pheli ngiyambongela usakhi. Sakhi buti yaphila. Cela uvule imic lapha. Hayi, yazi ngathi le side labo sakhe line network error. Le side uyangizwa nisakhe. Wena sakhe. Cha ngivulela imic lapho. Engathanda ukudlala sakhe. Cha ngivulela imic lapho mzala wami yaphila. Sure kanjani mzala? Saphila jongo lakithi. Ubani igama lakho nesibongo uhlalaphi? Nase mzala ngiphazanyiswa i-Wi-Fi la. Usakhi wakasangweni uhlala eThekwini eMdloti. Indabuko yakhe kwamaphumulo phansi enyamazane phansi kwenkosi kusompisi. Ngiyabonga. Alright. Sizovalele imic lapho siyabonga sakhi. Mpopo uyaphila. Uvulele imic. Mzala kunjani? Siyaphila mzala kunjani lapho? Ngicela ungivulele imic, ngaza sisephene screen phela. Asephene screen kanza kwethu. Popo ngicela uvule imic. Siyaphila mzala kunjani? Siyaphila bodi. Unhlanhla wamafleka la eThekwini mzala. Alright, siyabonga ngicela ungivulele imic. Awupheli lapho. Thokozani uyaphila ngiyabonga lapho pheli mzala wami lapha. Ngiyabonga lapho. Thokozani uyaphila? Ngiyaphila mzala njani? Ngiyaphila jongo lake. Ngicela uchaze fast ukuthi bayikamana nesibongo hlalaphi. Igama lami nguthokozani ngabamtungu ngihlala la eJohannesburg eJulisa. Alright siyabonga. Hey bosakha bathi bahlushwa i-network, bathi bahlushwa i-Wi-Fi. Hayi sakhi Putkathani uyaphila Putkathini lapha. Ngicela uvule imic ijongo lakho bese uyachaza ukuthi bayikamana nesibongo hlalaphi. Kanyiso lapho. Ukhona ukhathini Pietermaritzburg. Alright siyabonga Peter Mtangi ngivulele impopo lapha. Thato uyaphila? Ngiyaphila mzala unjani? Ngiyaphila ex ephoyisa. Ubani igama lakho nesibongo hlalaphi? Tato Thembisa Munne wakashaya. Alright siyabonga Thato ngivulele impopo lapha. Nkosana, Nkosikhona uyaphila?
Ngiyaphila mzala kuhamba kanjani? Siyaphila mzala uba igama lona Sibongo uhlala laphi lapho? Inkosi khona mzala. Babushelezi. Ngilapha eThekwini. Alright, siyabonga because khona lapha. Kanti asephela screen phela. Wangenza so. Come on now. Mantombazane ladies mantombazane requestani. Ngo2K ngiyashintsha ipanel. Ngo2K ngiyashintsha ipanel, ngo2K ngiyashintsha ipanel. Mlungisi lapho. Amlungisi imphephethu. Awufaka mo thetha mo. Faka faster. Ladies mantombazane. Requestani lapho. Awu requestani kanza kwethu. Woza siza Mchunu, woza mamchunu lapho uzomlanda kulentuzana uShenge. Wozomlanda uShenge. Ladies mantombazane request moderators mawuthi khona osisaba request ngicela ngigibezele bona. Cela ngigibezele bona kuphanele ikhale vele sekuvele kulate. Yebo Amanda M asakwazi la ekhaya Amanda M. Sicela usisithasi nje ngehead me. Usibingelele bese usikhuphukela nje namabekunami. Asakwazi la ekhaya mzala wami lapha. Mantombazane requestani phela wangenda so. Why? Come on now. Requestani. Nazo ke Amanda. Awufaka faka mo. Kodwa ibokoda abangwaneso. Thetha mo Amanda. Siyabonga lapho ngehead me. Siyabonga lapho mzala wethu fresh. Hawu 20 ama cream. Ni siyabonga we Amanda. Awufaka mo kodwa ibokoda bafaka mo. Faka mo. Thetha mo lapho ngwaneso ayanda. Siyabonga lapho. Kanza uthi ngo2K ngiyashintsha ipanel. Maskananda. Uyaphila? Alungile? Alungile lapho? Kiribone kimbone lapho. Msala wami fresh. The sexy eyes, the China eyes. Hawu madoda. We kiribone kimbone. Amajoka yaphuma ngo2K. Hayi amajoka yaphuma ngo2K. Kiribone kimbone lapho mzala wami China eyes lapho. Kanza wena tap screen. Asitap screen. No, ni. Awukazi uqhamuka phweno ni. Awukhothi ibokoda abanoni, faka mo fasta. Tsenza mo lapho wenoni. Awufaka mo lapho. Makhubazi uyaphila? Siyaphila nenjani? Siyaphila mzala wami. Uba igama lona Sibongo uhlala lapho, singile kodwa. Drastically single nakhona. Dry kali. You mean you are dry? You need to be warmer and wetter. Drastically single. Hlala ePitori. Umkhaya wami, uba igama lakho neSibongo. Umbali ngamthetha. Alright, yasemahlanyeni. Alright, ngabe usendike iko ijongo ke siswami ke la kupanel. Choose my khethela mawusingle phela. Sisi, choose my khethela mawusingle. Choose my phela ngisabuka. Why ningijaha ngoba phela I need to take my time. Hey, yabona umkhaya wami qobo lo. Manini wesine iphi inhlobo yami la kodwa abosakhi nekepisi uzalibhekisa eceleni waba nosakhi hayi yabona nganza ukuthi mangithi mina I'm from 02 the only country in South Africa emahlanyeni we crazy people are normal, we crazy is normal. Yayibona lento behlezi ngisho yabo umkhaya wami lapha hayi yahlanywa nganza la Pitori ayikho lento hayi kanza kodwa sepen screen asitsepen screen asigibela nenhliziyo ashare ni live repost share live repost lezi muntu bazari requestani wesakhe uthi upheli hi uthi nje ngidluliseke uthi hi Zandile Amanda usakhe useDurban. Kanza ukuthi wangena mama ekudama mzala wani ngenza so. Don't do me like that. Zandile uyaphila? Zandile lapho uyaphila? Ngiyaphila nina? Siyaphila sabele uba igama lona Sibongo uhlala lapho.
Zandile Mbatha ngihlala eJozi. Alright mzala wami fresh lapho ngabe usekungawo madoda. Hawu you are definitely amazing. Ngibani ujongo lozolilo ke la kupanel. Choose my cancela lapho. Ukhuluma phansi yas. Alright ngabe usekuliphi ijongo umzala wami la kupanel lapho. Yo uThokozani. Wothi sekuthokozane enkathawini ngaphandle koThokozane cela bona ithupha. Anike ukulwa lapha ezansi kuma comments. Anike ukulwa lapha ezansi kuma comments. Anika ukulwa lapha ezansi kuma comments. Anike nje ukulwa. Alright Khathini ngicela bona isipha sakho ngoba amanye amajongo ayanqaba. Sakha ngisibonanga. Alright jonga kithi. Thokozani. Thatha nangu usandla usuze kuwe. Uyanthanda uma ngichitha. Nazandile. Hayibo. Thatha ama-chance, thatha amamiliyoni ngicela kuyadlalwa la bamba la. Uyala. Uthi nje khohlwa. Lezi bantu bana requestani lapho. Ayasho leyo nto be-humble doll. Yasho leyo nto be-humble doll lapho. Molo Pels. Waruna lapho. Kanza wethu sifake imambe namamzala ngo2K ngishintsha amajongo. Ngo2K ngishintsha amajongo kanza wethu. Ngena amantombi. Waruna mzala wami uyaphila lapho. Waruna lapho yaphila. We Waruna. Nasoke pheli. Faka fasta faka mo wepheli. Waruna. Kanza ngicela ngikhiphele Waruna ngiyabonga moderator lapho. Kanza wethu please requestani lapho. Faka ama-mic namamzala. Faka amasopha yamzala lapha. Ungamfollow umfoke simtimenza mkhulu ngicela umfollow ngokukhulu kuphazima ngokukhulu kushesha lapho. Tap screen, share it live, siya repost. Tap screen, share live, siya repost. Injalo lapho siyabonga lapho uphenule mabhena. Ukufollow umfoka kithi lapho. Siyabonga lapho. Namageya wa request. Our request. Bakhona bosakhi, bakhona bombhobho, bakhona boThokozani, bakhona boKhathini, bakhona boThathu. Bakhona boBhunkosikole lapho ke. Awuhayitseli lapho. Awuhayitseli Amanda. Ayikhuphuka nayo ngwanza kwethu. Sekuseduze phambili ukuthi baphume. Baphuma ngo2K. Asebenza screen. Fakani more. Passion uyaphila. Hey. Hayi umama sigebengu bathi ngipassion. Hey, inkosazane bathi ngipassion. We passion. Awusinalo lapho sihle lapho. Awu. Hey nganza kwethu, fakani faster lapho. Awupheli fakani faster. Lezi mantombazana, ngingangenzi njalo. Requestani. Nazo-ke Wesley. Hayitseli lapho, siyabonga ngathi mina lapho hayitseli. Hayibo. Uwanayo Wesley, uyaphila Ayoshi. Lezi mantombazana, requestani lapho kanza kwethu. Requestani. Tsepani screen. Yebo Thobeka i-age does matter. I-age does matter la ekhaya. Thobeka B. Minimum is 25. Kodwa mawuthi una 24 noma below 25 kumele ube nengane. Mele ube nje nomuntu okhalela ama-6 pack nje yama Danone. Ne-6 pack yama Purity. Mawunganayo lowo muntu loyo ngithi kuwe phuma phansi kwelentuza kwe-implant. Naso-ke pheli. Ni. Awu faka mo lapho. Ladies, please requestani. Why kanenze so? Requestani. Pheli. Hawu. Seswami yaphila. Yaphila njani wena? Siyaphila dadewethu. Bayigama nesibongo hlalaphi? Le gama ngeke ngilibize khohlwa. Hambe rongo njengoma bro. Unonkululeko mna. Lela baby hey lirongo. Ihlala ePE.
Alright, nonkuleko wakaqasheka ohlala ePE. Alright mzala wamo fresh. Ngabe usengayiphi ijongo? Choose makhethela lapho. Mzala wamo fresh. Anditshoke. Usengile kodwa mzala. Yebo. Alright mzala khetho yedwa ke. Ha. Awuboni lutho. Uthi nje majongo sorini. Ani lona letiya liphuzayo. Uthi njani lona letiya liphuzayo majongo. Ubuye wesesi, buye tata wethu khanya malapho. Faka mo lapho kanyama. Kanza kwethu ngo2K bayaphuma. Ngo2K bayaphuma. Okay, ngizotama. Sanibonani. Nganza wethu akaniblock ukukushow lapha. Lo kunyonga inbox me. Yabona iprofile pic yakhe. It's very inappropriate. Ukukushow lapha. Ha, si Cash Crusaders nje sithi we are proud of you. How are you mama? I'm good, and yourself? I'm good. Ubani igama lakho nesibongo lapho uhlalaphi? Thandi Nkosi. Alright, uhlalaphi? Ngihlala Springs. Alright, saseBahamas asichawupozi. Ngabe usekuliphi ijongo usingile kodwa? Focus phela. Ngiyafocasa. Alright, mzala wami usingile kodwa? Yeah. Alright. We're very single. Ukhetha liphi ijongo kwesiswami lapho? La kupanel. Bonke basingile. Hi Tato. We ayi. Uthi mabhungane ehlubi. We ayi. Anza wethu. Akulungile. Requestan lapho. Awusinamafa usiyabonga lapho ngehani mimi mzala wami fresh lapho. Broadcasting ngicela ungivalele imic lapho bhuti. Ngicela ungivalele imic. Ngicela ungivalele imic bhuti. Siphe uyaphila? Hello. Yebo Siphe uyaphila? Ngiyaphila right njani? Ngiyaphila ubani igama lakho nesibongo? Usiphe Njoku ngistream eFrance Paris. Angazi noma ngiallowed but ngomZulu moya eDurban. Alright, hayi banawo ama visa, banawo ama passport lamajonga la. Ngicela uzivele camera ke sizwa seFrance. Ngilele kodwa. Ay, okay. Ngizembedeni. Chup. Ha? I'm sorry. Usembedeni. Yeah. Cela ungivuleleke mosembedeni. Yapha sengivulile ngithi. Abona. Ngisengakaboni, press save lapha. Okay. Yeah. Aw. Hey kwaze kwamnyama eFrance, seFrance lapho. Hey. Hawu. Kwaze kwamnyama eFrance. Alright seswami. Ngabe uzekuliphi ijongo lana No, ingane. Ingane. Bamba la. Yabona basabancane shem. Ngaza wethu, ngicela request. Hey kwaze kwamnyama eFrance. Hayi. Hey, ziningi igame la ngaphandle. Hayi. Azini yabona nina enithatha abantu kuma comments kuthi niyotholani kuma comments. Yanitshela. Requestani mantombazana lapho. Yena simantombazana requestani lapho. Asephe screen, asifake mama kunamamzali. Yazi isikhathi ngazi ukuthi ingane zathi isikhathi songishaya. Ngasi ngathi sizoyidraga nje ithi 2.5 mina.
Khetha kangwani? Khetha Ngoba mama ekunama swafanga ngathi izoyidraga nganza ukuthi 2.5. khanyisa. Khanyisile uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila Madutoit. Bari gama lona sibonga uhlala lapha. Ngikhanyisile Titoit ngisempumalanga. Ngobu lempumalanga Khaladi. Masprate. Alright, imzala wami oyikhaladi fresh. Ngicela uvule camera lapha. Kanza usasepen screen. Sitsepen screen, sepen screen lapha kanza kwethu. Awangene amabeknama, awangene ama slow pie. Ha. Ngiyavela nje. Ngicela ungivulele futhi ngicela upress save. Phephisa bengithi ngisendele icamera kanti sengivala ubuhlo nje. Hey. Wemzala wami. Usengile, siqala nje lapho usengile. Yey, sayibafana bangila. Awumsoto wakithi awushem. Ngizobashaya labafana. Ngizobashaya mzala wami. Ungabe uze kuliphi ijongo la kupanel? Just mayikhethela. Wonke amajongo asingila wavule emakhemera. Yathi. Awadla sakhe. Ngaphandle kwasakhe bajonga cebo lithupa lapho. Nalo muhle lo. Ngaphandle kwasakhe ngatsa kwethu. Ngaphandle kwasakhe ngatsa kwethu. Ngasicoach Stina. Mawunyamfuna usisi super phezulu. Mawuthi nyamthanda usisi super phezulu Nkosi khona. Mpopo. Alright, sakhi. Basa bakwangisi. Sathi horkhashimana la welele. Buya. La Madutoit. Hayibo.